sanibonani guys, nako omunye umbuzo ophuthumayo. Babzungu asikwazi ukubona la uthinta khona njengoba usitshengisa amabhathini akwa XM. Alright, ngizonenzela ivideo enani enesandla la ehamba ipointer khona yabo, ukuze sikwazi ukuthi masikhuluma ngebhathini sikwazi ukubona ukuthi sikhuluma ngaliphi ibhathini. So le video bafethu akusiyona enikeza i-financial advice, inhloso yayo ukufundisa ukuthi wena ukwazi uku-understanda ini i-system osebenza ngayo. So it's for educational purposes, siyazwana ngithi. Alright, so let's go into it. So sizoqala la, njengoba nibona lana nginani, ngine account yakwa XM lana, i-demo account yami. Niyayibona ukuthi ayihlelekile kahle, ibonakala kancane. So ngizoza la kulamadot amathathu, depending ukuthi ke i-system yakho ihleleke kanjani, then uyakuzoom bese uyayikhulisa nje. Njoba uyikhulisa uzobona ukuthi ngapha kwa right nangapha kwa left, angithi nje ngapha kwa right nangapha kwa left kunani, kunama buttons akhona noma kunezinto ezikhona. So guys, uma ngabe ufuna ukuplace i-order, ukuthenga, asiqale from left to right, asiqale from left to right. Okay, sharp. So ngapha ekuqaleni sinani, sinala okwazi ukubona khona ini ama currency pairs. Guys, sikhuluma ngani masikhuluma ngama currency pairs? Nanga BTC USD, USD JPY, AUR USD. So ngayobheka kwamanye ama video edlulile la ngikhuluma khona ngawo ama currency pairs. Okay, and then uma ngabe kukhona oyifunayo i-currency pair, uyakwazi ukuncinyalana bese uyayitypa, and then uzokwazi ukuthi ke uyithole yabo. Njengalana sinani, sino forex, stocks, table stocks, currency, cryptocurrency, commodities, equity indices or indices, thematic indices. Mhlambe wena wazi nje i-currency pair yakhona uzothini, mhlambe uthi Nasdaq, mhlambe sithi Nasdaq, usiyayilentuza yabona la iyakutshela ukuthi kuphi i-under stocks, CFDs, and then bese yakunikeza ini i-currency pair yakhona, it's NADQ.OC yabo. I-search button yethu isebenza kanjalo ke guys. Okay, and then bese siba nani lana, siba nananti ipeni lethu la okwazi uku-arrange khona ini i-watch list yakho yabo. So uma ngabe ufuna mhlamba ama top gainers kube yiwona wabona kuqali, uyakwazi ukuthinta lama line awu2 ngapha eceleni bese uyayinyusa uyisa phezulu guys, angithi niyabo. Then bese uyavala, usuzobona ukuthi ama top top gainers sekuyiwona angale phezulu manje, angithi niyabona lo nto leyo. Yes, so uma ngabe ufuna ukufaka mhlamba ukuyishintsha futhi, ake sithi mhlambe uneyakho i-watch list ofuna ukuzifakela yona, nayo ungayisusa nje uye kuphi, uyise lapha phezulu yabo. And then mase uyivala, then usuyabona ukuthi okay, sibheke ukuthi hamba kanjani. Naya sekuyiyona yokuqala. So lana uya-rearrange ukuthi yini osuke ufuna ukuyibona, then uyakwazi ukucreate futhi enjani, ucreate eyakho i-watch list, mhlambe uyibize ngegama lakho uthi ubani, uMathapelo yabo. And then bese uthi okay, uthi create. Then uma usuqedile ukuyi-create, mawuyenzansi naya le nebiza uMathapelo seyikhona yabo. Then mawuyidonsa uyisa phezulu, then usuzokwazi ukuthi uMathapelo kube uyena ozombona yabo. So at this point in time uMathapelo akana next, uyakwazi ukuthi add instrument, wenze njani bese mhlawumbe uya-add laphana under commodities, uzothola abo gold, abo cash, abo silver, uyafaka lapha ya right. Upungenile, akakangeni, add instrument, ngiyangena la, then ngithi gold, ngithinta ini lesi phambane sila yabo right. Then mangifuna ku cryptocurrency ngiyangena khona ngifaka ini i-Bitcoin yabo right. Mangifuna ama something from ku forex, then ngiyahamba ngithi USD JPY ngiyafaka khona yabo right. So bese ngiyavala ke mase ngiqedile, then all the time ngizokwazi ukubona ini okwe ama currency pairs engiwafake kuphi elistini kabani lapha ya kuMathapelo. Okay, right. So lana njengoba sesibonile sikwazi ukubona ini ama currency pairs, ama watch list ethu ngendlela esifuna ngayo.
then kuleli button elingapha kwa left uyakwazi ukubona ini pending orders, the history, price alerts and all that. Ikhona ivideo engiyifakile ngikhuluma ngayo ngani ngama price alerts, yabo. So athola kuphi la kuma trades. Then sibe no explore. So under explore guys kunezinto eziningi ongakwazi ukuzibona. Kunezinto eziningi ongakwazi ukuzibona. So ngiyakhuthaza kakhulu ukuthi mawune chance go to explore ubone ukuthi yini ongakwazi ukufunda ngayo lapha ya noma yini engakusiza kuyi trade yakho, especially indaba eziphumayo, current news, nanokuthi zinga affecta kanjani lento osuke ufuna ukuyi trader, konke kukhona lapha ya. Then sibe naleli button yini le copy trading. So labo abasemazweni guys abavumela ukuthi bangakwazi ukcopy trader, nalabo abathanda ukwenza copy trading, nansi i-dashboard yakhona, uyayibona lo nto leyo. So uma ngabe wena ke use South Africa ikuvumela ukwenza copy trading, hard luck, you can still come to my class and learn how to trade free of charge. Angijabo uma ungidinga ngiyatholakala ku TikTok Bongani Zungu Official 1, ngiyatholakala nala ku YouTube Bongani Zungu Official 1, nakhona ku Facebook ngiyatholakala Bongani Zungu Official 1, right? So masikhuluma ngani lapha ngabo portfolio, uyakwazi ukubona i-portfolio yakho mangabe wena uyi strategy manager nama position avulekile uyakwazi ukwabona. And then lawa ke ama strategies abantu abatradeayo ongakwazi ukubakhupha, yabona nje mawubheka lona i-return yakhe isinikeza 30.6, una malini kule account, own funds una $2,328, the invested amount from kubantu abamkhophile bangaki ba 46, and una $19,647 minimum investment ukuze ukwazi ukujoyina noma ukukhopha iclass lakhe udinga ukuthi ube ne $200 at least. I-drawdown yakhe incane kakhulu, una 31%. Yabona lo nto leyo, because i-drawdown can be 100% guys, but this one is sitting at 31%. So injalo into ongakwazi ukwenza njani okuyibheka uma ufuna ukukhopha. Then bese siba nani ne-fee. Uma ngabe senenzile ke i-profit, yena uthatha ini u5% from the profit ayenzile noma akwenzele yona, and then wena uthola ini u95%. So I'm just trying to explain guys ukuthi iziphi izinto ongakwazi ukuzibona. So na copy trading inama options amaningi guys. So under ama strategies uzobona kunabo low risk, low drawdown, low fees, most popular, all those things guys ngakusiza. Low drawdown guys ngicela ukuthi mangabe kungithiwa umuntu uyafisa ukcopy trader nange future mhlambe angazi guys, kodwa uma ngabe nesifiso uyazi ukuthi under low drawdown uyazi ukuthi lowo muntu lowo makangena i-trade iya kuyi-direction le asuke eyipredictile. So mancane amathuba ukuthi i-trade ihambe against yena, angithi yabona njengalona nje 10% of the time i-trade izohamba against yena. So kusho ukuthi imali yakho isafe kakhulu kulo muntu lo, uyabona lo nto leyo. Namathuba okublowa aba mancane, but yes akhona. So yabona lo una 0% drawdown. I don't know how true is that, but it's 0 drawdown isho kanjalo. So kusho ukuthi uma ngabe ungenile uyakwazi ukwenzela iprofit ngaphandle ukuthi wenze njani ubonane nani ne-risk. So izinto lezi eziyakusiza ukuthi uthathe ini ama decision. Enough with copy trading guys. Then size ngapha competition guys. Sometimes niyakhala thina babuzungu asina mali therefore asikwazi ukujoyina and all that guys. Kunama competition kwa XM. Mawufuna ukuparticipate kunama category out 3. Kuno in progress, upcoming or ended. Asifuneki ended, sifuna le upcoming uma ngabe uzobunga kangeni kuyona. So usuyabona la kune demo ya weekly izoqala nge31 ka December iphele nge7 ka January, and yeah, maximum loss percentage guys is 20%. ila uzoyiqeqesha khona. And then mangabe number 1 guys ungazibeka ethubeni lokuwina $25,000 yabo. Bese kuba nalana amanye paid demo nakhona iqala nge30 ka December iphela nge31 ka December guys. Full price laphana ayifakiwe, kufakwe nje $7 kuphela.
and then kube nenye a free practice. So mawufuna ukutesta nje amandla ubone ukuthi ukangakanani compared to abanye abantu, you can opt for the free practice demo. Lapha ya iqala nge-29 kaDisemba ize iyophela nge-29 kaDisemba. So iqala ngo-9 ebusuku iphela ngo-10 ebusuku. Yabona lento leyo. So guys, sebenzisani sebenzisani lamathuba ukuze nikwazi ukusizakala. Knowing i-app osebenza ngayo kuyokusiza kakhulu. Alright, so sine Hall of Fame la khona ke okwazi ukuthi ubone ukuthi ubani abawinayo, ubani owinile kanjalo guys. Niyazi nani Hall of Fame ukuthi ihamba kanjani. Then bese siza la ku more. Under more guys kunezinto eziningi ongakwazi nakhona ukuzithola. Engifuna ukucacisa kakhulu economic calendar mangabe uzo trader for the day, then uthola ukuthi ufuna ukubheka ukuthi mapha ama events akhona, mhlambe abo CPI, abo NFP, uzobheka la under the economic calendar. Okay, it's simple. Uvele nje ungene kuyo uklikhe i-date osuku trader ngayo, and then ubheke mawufuna ukuplana for the whole week, uzofaka ama date alelo viki lelo, izokunikeza ukuthi iziphi izinto okudinga ukusibheke, then ukwazi ukuthatha i-decision ngendlela efanele. Sinama news, yes, sinama analysis guys from different traders, nalokho ngakusiza just mawufuna ukuconfirm ukuthi wenza zona yini la emarket. Angithi bese kuba nani ne-live education guys. Live education, XM is very big on teaching guys, is very big on teaching. Now educational videos, webinars, live education, all these things is for free as long as unani une app ye XM. Okay, so uyakwazi withdraw, uyakwazi udeposita, and then yeah, lana ku live chat mangabe unenkinga guys ufuna ukukhuluma no XM, you can use the live chat, is instant. Noma uthumele i-question yakho noma uye help desk. For now ukuze ivideo ingezuba inde kakhulu, ngizocela ukuyibamba la for now, then bese ngizoqhubeka ke namanye ama button ukuze nje nginisize nikwazi ukubona ukuthi le XM app yethu isebenza kanjani guys. Okay, so I'm going to go back to the home page.